inkinga thina sisuke Natal masihlabelela vuka nomusi sabantu mama uhlabelela nje kuyezinto mamkhanyile esimane sivuke mawuhlabele bese kusiphuka bese kuvuka ukuthi sakhula thina abanye bajabulela ingoma thina yayisiqoqa nalento bathi ingoma yokugidwa kwengoma kodwa ke asikho lapho sikulento ka27 years milestone anniversary. Hallelujah. Singahambanga sodwa. Nikhona kodwa? Singahambanga sodwa. Awuphela u2 years kubantu abaningi. Kodwa ke lapha namhlanje sizoqala sithi sibonga uNkulunkulu ukuthi siyambonga nje uNkulunkulu 27 years. Enathi. Nikhona kodwa? Engazuthi imethwa njengami lo ngikhona ngeke. Hello! Kenati! Ujesu! Ubelo Kenati! Hey! Asangeke hlale phansi athu. Ezinye insuku bengasuthuthu. Eminye iminyaka kwangasuthi akasho lutho. Ngezinye inyanga ngesizwe sowu10 ngasuthi akasho ngolutho. Namhlanje sizothi 27 years milestone. Usimakade lo usimakade. Hello Kenami ke. Manje nasuke lapha sizokhuluma kabi ngempilo yomuntu ngoba lemhlabeni akukhulunywa ngempilo yomuntu. Hayi. Namhlanje ke kuthiwa ke sikhulume ngempilo kaJoseph nohambo lwakhe. Kelqatiswe uma sizobona le27 nibona ukuthi nothi ukuthi we are playing cards here. No. Ngiyacela ngibemisi ukuthi angizokhuluma ngale. Hey. Basilela abazalwane bafuna ngihabu lokuthize. Hallelujah. Manje ke asixoxeni lento kuze abefundisi abezayo bezoshumayela kahle. Mina nje ngibizela into eyodwa. Awuzoxoxa mfana ngalento. Yeah. Ka27 milestone. Hayi ukuthi ikilometer lingale phela amathu amayi. Ekwanjiwe. Kushinyelwa gqoka amateka bhoboka. Bashumayela gqoke abalweni yabhoboka. Bashumayela kunenhlamba kunamagama asiqhubeka. Bakhuluma noma sekukhona nathi baqhutshela. Namhlanje nathi sivele impandla kuyaqhubekeka. Ake sibhekenile nake namhlanje. Kose azalana mina namhlanje azibe ngamisela ukukhuluma kodwa ngenhla ukuthi ngikhuluma. Angikhulume. Amen. Kuthiwa asibhekele impilo nohambo lwakhe. Amen. uJoseph wayemuntu njenganathi. Ngoba inkinga abazalwane inkinga amathuba beshinyayelo abazalwane bathatha njalo bayekumoya ingwele. Babalekela ukuthi bangabekwa amabala. Yeah. Ukukhuluma. Yeah. Ngithi mina njalo abantu bobanika iBhayibheli mawunika umuntu iBhayibheli uzofuna le ndawane ethi moya ngwenya ngoba akafuni kubheka impilo yakhe bese kuvela uNkulunkulu ohamba nomuntu. Hey. Sawubona. Manje la kuthiwa ke asizobheka impilo kaJoseph. Uma sibheka impilo kaJoseph asizujaha. So that makuphela imvuselelo na uqalazeka impilo. Hallelujah.
Kalaze ndawo yakho. Oh, kalaze uJosepha Lot wasixoxe ngaye ngempilo yakhe. Mina personally ngizonika befundisi baninga befundisi abakhona. Awu, mina ngifuna ukuxoxa ngale kafishane. Amen. Kuze laba mabechaza uJosepha waseBhayibhelini nangichaza uJosepha esambe naye nesamba naye. Lo waseBhayibhelini niyamazi kutshe lo mgodi. Lo niyamazi awu. Hey. Akusho ngathi mama. Lo Josepha esime ngaye lathina siyamazi. Eshawa wonke umuntu eDavid. Eshawa wonke umuntu eSouth Africa. Waqhubeka ngenxa yephupho. Sashayeka nathi sathola amachaphazelo nimlandelelani. Nifunani kulo. Asanga yena. Ngoba umuke wayipopola impilo yomuntu, kuyinto etholakalayo empilweni yomuntu. Sinayinkinga yabantu abathanda uNkulunkulu abangafuni ukunaka impilo yethu. Iyapopolwa impilo yomuntu. Wena mkhanyile unyazi usazoshumayela. Phela mntaseka kunabantu abazi impilo yakho. Abangayazi impilo kaSimakade yakho. Ngoba umuntu ozohamba nawe akumelanga ahambe nawe engayazi impilo yakho personally, engayazi impilo yakho Simakade Alizuba serious namhlanje. Ngizokhasa nje bazoba serious abefundisa bezana. Amen. Kuthi wasibhekeni ini. Mina ngifuna ukuyela ekhaya namhlanje uthi ngithinde wazithi. Uzenze njani? Uthi wazithi. Une assurance ukuthi lokho abakwazi ngeke ukufike. Oh my God. Kunezinto ngasekhaya akumele bazazi abantu. Ungazifiki. Kuze kuzokwazeka uSimakade. Nakho-ke ngingena ucwala manje. Lithi iBhayibheli ngicela ngizoshumayela umfundisi ngizoshumayela abavesi ngizoshumayela ingqondo kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uJosepha ungumntwana kaJacob. uJacob azalele umntwana ebudaleni bakhe. Bazovezela amavesi abafundisa bezana. Mina ngicela ukuxoxa ingqondo kaSimakade besihamba. Lithi iBhayibheli-ke uJosepha wamthanda ngesizathu esisodwa. Wayemzale ebudaleni bakhe. Baba ngicela ukuxolela amavesi bazowaveza. Bazobona befike. So kungenxa yokuthi umthandiswa into eyodwa umthole ebuqedwini bakhe. Uba singabuza odokotela bamanje bebezothi amathuba ebemancane kakhulu. How? Kaya lihle. Kaya. Lami. Oh. Magi. Jesus.
bahambile ekhaya belambele abantu abazozalwa yilolu hlobo. Ake sithutuze MJ. uNkulunkulu uthi andlula 27 years. After 27 years abantu behleka bese kuzala uhlobo. Hallelujah. Angisho uhlobo mina ngisho ama-resistor. Yabuzwa. Into enganani. Angikhulume ngoba ngazala ukukhuluma mina. Ngithi mina izinto ezinganani. Izinto ezifohlayo. Izinto ezikhulunywa kabi zikhohlwe. Izinto ezikhubayo Monday to Friday zikhohlwe. Izinto ezinganani. Izinto ezibizwa ngamagama. Izinto ezinganani. Asiphetheleni le uzala lo mfana ogama lakhe linguJosepha. Umzala ebuxegwini bakhe. Amandla ne-effort mayibejwa bese ingekho. Silapha namhlanje ukuzokhuluma ngempilo yakhe. Impilo yomntwana bengathiwa amathiwa kabhekwe fanele naye abentekenteka. Ngoba uzalwa uphume ebuxegwini bekufanele abe yixegunyana kancane. Kanti kuzaleka iresista. Ake ngikhulume ngoba ngoba kufanele sikhulume. Ngamanye amazwi azizalwa ngobuxhego. Sizala ngembewu noma iphume ebuxegwini. Ikwazi ukuzala i-chief command. Izala umazululo wamaphupho. Izala indoda ezoqolile. Selokhu izalwa ebuxhegwini. Mali ngingaze ngiyoqeda ningatholanga isizathu sokuthi why uyise emthandile kuwukuthi wamzala ebuxhegwini. Ngingakhuthaza ibandla kancane. Kunezinto mntasekhaya wathandazela for years. Waze wafika kwistage sokuthi angiseyikhulekeli. Athi uNkulunkulu angifuna ukubusisa manje, ngifuna ukubusisa ebuxhegwini ngesicelo sakho. Kunezinto simakade akhohlile ngamabovu. Akakhohlile ngoba engafuna ukukunika sona. Ufuna ukuthi umkhuleko wakho ufike kwi-maturity stage. La uzofika khona usakhohlwa khona. Esaphendula usimakade akuphendule khona. Ngoba nawo umkhuleko kumele ufike ojengeneta khona. Bese uNkulunkulu akuphendulele ukuthi umkhuleko wakho sewufike la ungabizwa khona ngamagama. Awusubizwa ngamandla kaNkulunkulu. Siyabona lo wesifazane bayambuza bathi wegama kusebenile. Wayini lelo mshiko umthandazo usunika ezingeni lomkatolika, ezingeni lokuthi ungaziwa abantu, ungalalelwa abantu. Namhlanje sizobheka impilo khona njengabantu simele setho lutho bese kusho yena usimakade. uNkulunkulu unyangelelisa, uNkulunkulu wemsebenzi yakhe, uNkulunkulu wamandla akhe. Lithi iBhayibheli-ke wazalwa lo mntwana. Wazalwa bani? Na uzozala. Angisho mina ukuzala. Ngisho ukuthi khona into ezozalwa kulezi zinto. It's up to you. Ukuthi intoni oyilangazelele. Mina sikhulume nani ngoba ni-forefront yempi. Thina ngakithi sithi nina khanyile nisoqhulwini lethu. Sisuke sabhekeka kabi imfundiso ophondweni olubi. Mabe ufuna ukuhlala endoda abaqalekile. Sekusele ukuthi wathina umthandazo wakho. Yebo kunjani. Sengavala ukuthi ngivale khathi sizoba nento yokukhothoza kusasa. Lithi iBhayibheli uthi mayesezelwe ngifuna ukuthi sithole ingqikithi eyenza ukuthi sibe nalempilo ethiwa sizoyi-check-a-ke namhlanje. Uthe mayemzala lithi iBhayibheli ubaba wakhe wambona precious kakhulu, ebaluleke kakhulu ngoba amathuba ebethi akusezukwenzeka lutho.
Amen. Lithi iBhayibheli kwaze kwafika la ubaba niyofunda 37. Incwadi kaGenesis 37. Mina nje ngiyandiswa phela nje. Kuze nibe right inqondo nje bese nangibakhanyisa. Okay. Amen. So lithi iBhayibheli ke uMesezelo uyise wathokoza ngaye. Khuluma. Ungayila wathokoza ngaye. Abafowabo bekho. Ngizokhuluma ngaye nje. Wathokoza ngaye uyise. Abafowabo bekho. Sengakhuluma. Wathokoza ngalo ozelwe abafowabo bekho. Omaseko ngiyakubona ulapha khona wathokoza ngaye bekhona abafowabo ngokuba abafowabo babe badala futhi ngiyacabanga besebenosizo emndenini. Uthokoza ngalo ongakakwazi nokwelusa abafowabo sebelusa. Nakho-ke abafowabo sebehlala entabeni baluse yena akakwazi ukwelusa. Wathokoza ngayo uyise engenamsebenzi walutho ngoba nathi usimakade unokuthokoza ngathi abantu besibuka siyintoza lutho. Awuyisitsha uNkulunkulu akabuza abantu ukuthi yisitsha wena noma ngathiwa wakhe ibhisisi esilonge uyisitsha. uNkulunkulu akancane ukuthokoza ngalo ukawathokoza ngolaha uNkulunkulu lasimkhonzayo bemazi uRahabi bathi sifebe sendawo esaziwayo wathokoza usimakade ngayo. Sikhonza uNkulunkulu onganandaba nokuthi waziwa kanjani. Sikhonza uNkulunkulu ongabheki i-postal address. Sikhonza uNkulunkulu wegama lakhe. Wamthanda in such a way watesta ukukholwa kwabafowabo. Ngoba nawe mfundisi ukhona le bandle uzothandwa kuze kuthesteke ukukho bakho la. Ngiyakuzwa. Abanye bahambe boqala amabandla kanti betestwa ngoba Bwana sizuqala amabandla ezokutestwa lento yokugenuine calling ngoba khona abantu babiziwe ingekho genuine into la. Umbona ngani umuntu ongabizwanga ophoqa ukuthi ubiziwe ukuthi aphoqa ukuyomela noma isikhathi singakafiki. Bese kuthi umuntu obizwe ngempela umbona ethi ngisafuna umuntu ozongincelisa noma ngiyabuza ukushisekela kwawo awubetha ngizomkhulumisa. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu kayabona ukushisekela kwakhe awubasalani into elikhona. Lithi iBhayibheli kwakukhona inkosi uSawule uNkulunkulu wabona ukushisekela kwakhe. uNkulunkulu inkosi ikhona wathi akeke iyokhohlwa kwaJesu ikhona inkosi ngoba uNkulunkulu akalibona ukulandela ikhono ukhona. Esibanga uNkulunkulu abona ukushisekela kwakho noma kuhlala ethembisa uhlala ethembisa. Esibanga ungenanhliziyo yokusubmitha ungenanhliziyo yokuthanda leli banga uNkulunkulu asangalanda abantu ethembile. Yakhohlwa inkosi ikhona inkosi. Ngalo baba uthanda le ndodana amadodana ekhona. Asiyathandaza mamutando ngoba lezi sikhuluma sakhulunywa emacaweni le ethi uNkulunkulu akancane ukuvusa igama.
akanqeni ukuvusa abaphathi bamathavi bezosapotha le ministry. Ekhona madoda baba sengicela ukuhamba kuzozongibiza nakusasa. Lithi iBhayibheli nomfana wona ngento eyodwa. Wona ngani umfana ngento eyodwa yokuthi axoxe ukuthi baba ngeke ngalala ebusuku noma nani benilele ebusuku kodwa mina ngeke ngalala. Uthi sizoshaya abazalwane balayikubo ngicela uhambe nami empangeni woqeda akukhethe imbuso asana bazoshaya nasegudu. Uthi umfana nilele nawe babulalile nabafowethu balala nami ngasingelala. Hayi siyaqoqa nami mbithane uthi umfana ebabulalile engawuqalanga namhlanje ukulala uhlezi la. Mina ngasuthi ngilalile namhlanje ngithe ngithi ngiyalala angangalala ngedwa. Ngiyagalala ngedwa ngalala ngibethe ingubo ngathi ngibethe ingubo yafika ingubo yasesifubeni. Asizwa ngibhathe ingubo yasesifubeni ngithe ngibhathe ingubo yasesifubeni ethi bengisophahleni lakho ngalala phansi komphethe noma ngalala embhedeni wakho owathenga uwe imali yakhe ayikazikusebenzeli umuzi wakho uzangikwenzele mina ngingenalutho ngiyindoda nje nakhona ehlekekalayo ngoba izalele ebuqedini babo. Uthi ngabe sengiyambulele ngabona ithuba uthi ngathi uma ngibona ithuba uthi ngabona izenu ziwa phansi. Uthi angangasisekele sama angangasisekele asibethele sama kodwa ngisibona siza Ngoba lalela mntasekhaya
abantu angeke siye kwamafundlo angaphumi TV baphumile abanye TV kodwa kusamele bakhothame futhi asesabi umuntu aseyisi umuntu kodwa sifuna ukukhuluma ngamandla kaJehova wethu athi uDavide yiwona wangiqinisa uthi mangiphelelwa amandla yena uyanginika amandla uyangiqhubeka endleleni hayi sizofakaza ngoNkulunkulu wethu ongasekelanga amabandla ongosekele thina Shoo! Sengiyaqeda ngoba nakho kunje. Hayi. Sizoqedela kusasa. Uthi lo uyise mase eqala exoxa lezinto lomfana. Uthi uyise angingafi. Lo mfana wami asale lokudangala kwami. Hayi. Ha? Jesus. Uyise uvuka kuye ukuthi ubedangalisiwe kwathiwa sewuyiqhele uthi uyise angingafike umfana wami efe ngife mina umfana ebizwa ngendodana yeqhele. Hayi awungoleke ingubo mfowethu ungoleke leli Bhayibheli wase decide ukuthi ake ngimelukele ingubo awumadoda indaba yethi lapho sengihambile ngithi wathi angimelukele ingubo hawangimelukele ini noma esalehlazweni lokuguga kwami ake ngimelukele ingubo ngoba nathi sizalwe emhlambeni ethu siphuma emakhaya ngemhlambi ethu wasekhetha ukuthi ake ngimelukele ingubo mhlawumbe edlamini ngizokhuluma ngayo mangiqhubeka iningi indaba enkulu mhlawumbe lithi Bhayibheli wasemlukela ingubo Bhayibheli lithi wamlukela ingubo sihambena bethukiwe kuphela sangabalukeli Jesus ngoba umuntu ongenangubo akanamehluko sengihamba baba ithi wamelukela ingubo emva kokuthi amelukela ingubo wavuka ngakusasa wasemthuma wathi akuhambisela abafowenu ukudla senomehluko mani hayi mani Jesus winkosi umuntu ohamba azathuthunyiwe ngempela akawuboni bayena umehluko uthunyiwe ngempela soqedela kahle kusasa hayi lithi Bhayibheli uzoqedela kahle lithi Bhayibheli babejwayele ukwelusela eShekem laba belusela khona izipho kodwa ngenxa yokuthi umfowabo ubeseqoba isingubo lithi Bhayibheli yakhuphuka inzondo
yakhuphuka inzondo emva kokuthi ethungelwe ingubo bashintsha kade belusela khona behlele Dothani kaphatha yaphathe thamathu phathe lithi iBhayibheli behlela-ke eDothani wakhunyushwa le ndawo kuthiwa kuseDothani kuthiwa indawo yamaqhinga. Lapha babelusela khona izimvu ngoba izimvu khona indawo yokuthula kuthiwa kuseshekesha endaweni yokuthula. Lithi iBhayibheli ngokwendawo ade bekuyo nangokwengubo ade segqokiswe yona. iBhayibheli yizwi likaNkulunkulu leli lithi iBhayibheli bambone sebuqamama. Jesus. Bambone sebuqamama bathi na inyanga yamaphupho. iBhayibheli bahleza eseza sizoshawa eThekwini ayashawa eBelani angezi ephethe ukudla kwakhe uza uphethe ukudla kwakhe yiba benza amaqhinga okubulala umuntu ophethe ukudla kwakhe. Sishayiwe emsebenzini silosiphethe ukudla kwabantu, sashaywa amakhelwane silosiphethe isaphothi kubo, sashawa emndenini silosiphethe usizo, sashawa ebandleni silosiphethe amavesi enza ukuthi ungaye esogweni, sashawa phansi silosilethe impilo engukhulu. Bathi asisakwazi nokudla noma engaphatha ukudla sakhalela ukudla kwakhe. Let's get rid of him. Mina ngifuna ukukhuluma nawe eduze nawe. Khona umuntu okubuka kulo boyfriend yakho noma kulo mshado wakho onqumayo, let's get rid. Let's get rid of this one. Ukuthi uphethe usizo olungakanani makafe iyalichaza le ndoda usizi elenziwe abantu ijakingwa yimoto zaphela selokhu iphethe ukudla kwabo. Hayi ukuthi ithakathwa abathakathi ithakathwa amakhono selokhu ephethe ukudla kwabo. Selokhu bedlala amasithi akho uphethe ukudla kwabo akafe. Sizochuma ngentshumayelo zakhe ngasekho.
njengoba bembone seze sekude asiphethe ngayo ufuna ukukhuluma lamazwi kunomuntu ongakubhekana namhlanje njengoba ubheke wayetha namhlanje wabona unelutho namhlanje kunomuntu obone forsink what is it God that's going to provide in 2 years to come but we want to destroy you this year if you are not maturing if you are not having faith in God usofa namhlanje kodwa lale umunethemba lithi bonke laba abanethemba elinjalo bayazihlambulula empela banakizono nemthwalo nakho konke okwabambezelayo ithi iBhayibheli bangibone sekude sure but decide makabulawa bathi noma sinambulalanga kodwa uyigazi lomfowethu uzosuka likhali njengelika Abel uKhayini elichithile kodwa ake simthathe ke thina simkhumule ingoma simkhumule ingoma bathi asiyenzi njengoKhayini nathi kodwa thina ake sithathe simkhumule ingoma akasithathe sinambulala sinakhiphika zila kodwa ke simkhumule ingoma awukhalile ngathi noma ungizwile na ake simkhumule ingoma mangaki baba bakho lesihamba nawo asakhulula ingoma bangaki eshumayelena sebakhulula ingoma bangaki abathayithe ingoma ingekho umbona ngokusonto umfundisi ngethayithi yakhe kanti uthayithe engambethe ngayenzela lutho ndabini ithayithi yakho uthayitha ungambethe Yabale malade sini ngezobaba manje. Kimi. Ngikhuluma ngami la ngikhuluma lo. Ya ungabonke umnikelo wemvelo. Sure. Ungabothandaza ungemeke. Don't attend the service naked. Uyembathwa la. La enkosi liyembathwa. Jesus. Ababuza uJeremiah. Bathi uJeremiah kunephansi okubophenga loliphi. Iyafuneka ingubo. Ngapha lithi iBhayibheli bamenya nasemshadweni. Lithi batheste besemshadweni kwaphinde kwabuzakala ukuthi senikhona nonke kodwa kwazi ukuthi khona ongambethe. Base bambuza kancane bathiwa mngani woza ndoda khona abasithandayo sengikhuluma ngokusobala mina ngifuna ukutshela i-stagnation sakho la enkonzweni ukuthi yini wasuke wathola umngani la enkonzweni awangambuza ukuthi mngani wembethe na ngoba ngifuna ukuthi sikhulume ngokusobala uma ungambuzana nizohagana kanti akembethe nawe usho kanti awembethe bese ke niyahamba ke nina nabala ibhola bazonikhonsela abantu abazisilungu mina ngizokhuluma ngezulu nakhithi lomulenge esontweni nakhe yenu yabantu abangembethe sasiyaqeda nalemvuseleleni baba bakhona abazoqhubeka nathi bakhithi lo khona umpozo athenda azaqede ukuthi usuke wafika wagaxana nomuntu wrong ongayifuni ingubo angithandaza
lithi iBhayibheli ke kwase bemkhumula ingubo. Mabaqeda ukumkhumula ingubo bathi kuze sizwise ubaba ubuhlungu. Asithole igazi. Ngoba nalapha abakuvala khona basebenzisa igazi. Bese nawe uyophinda uthi ovula ngegazi. Yeah. Ay. Bavala ngegazi. Wathi ngikhulume lempandana. Bengezuzwa nalaba be-TV. Lempandane bavala ngelempandane noma lenkuleko. Sifihlela be-TV. Bese nawe uthi uyovula ngalo. Yabo impilo yakhe imiswa yini? Athi uJesu nanguna uJesu asivalele seqesha tha lithi iBhayibheli base bathi ukubuyisela ingubo ingenagazi akuzuyithinta inhliziyo kaBaba. Into ezothinta ubaba ukuthi ingubo itholakala negazi. Bese thi lo bhalala ezalichapha khona likaNabothi. Ayizalichapha khona likaNabothi uthi kanjalo melapha. Bona bathi badlisa ubaba wabo ngenhliziyo. Kanti bakhanda ipromotion bemfaka emgodini. Ngoba zonke into evukayo uNkulunkulu ziyatshalwa kuqala. Sonke izinto eziphakamayo kusimakade aqala phezulu uqala phansi zephezulu. Lo Jesu lesimkhonzayo uke wasiwa phansi kanti uzaya phezulu. Lithi iBhayibheli mayesembheka uJona kwincwadi yesambulo uthi lona lothi udla ehleli ngakwesokunene sikaNkulunkulu isizwe amandla onke. Uthi lona ehlulela abaziyo nabangaziyo. Jesus. Bamtshana naye uJoseph. Abantu ukuthanda. Bathe babedede kumtshana basebekuyela nereport. Ungazibulali mnasekhaya ingakafiki ireport. Yokuthi qala lini oshayela lo. Uma bekuzonda kuphela bengakalethi ireport usuzibulala. Abase bafike ne-evidence yokuthi ayisambambe ejamba kuphi. Nayi ireport. Hey madoda. Uma ufuna ukubona uNkulunkulu asebenza yekela abantu benze ne-report la. Sengathanda kanjani ukuthi angithandaze mntwana. Beza nengubo bathi nayo. Udliwe yilwane zasendle. Abakhulunyiswa ukumzonda. Bakhulunyiswa indawo abakuyo. Ayimana. Hayi. Lawa ukhulunyiswa yilento ikhulumayo ngoba uyathanda ukuyikhuluma. Indawo abazalwana bakuthathe bakupakisa kuyo. Bakile wena sontweni. Kuyanikelwa. Kwenziwani? Ulo umekhoneni wena. Abantu laba bakusela phela eThothana. Ukuthi uyohlezi ukhuluma amaqhinga nokhonona. Wayo baba emthungela ingubo. Sasikhona ngamenzilanga lutho. Uyabazi labo bazalwana abanjani? Wayo banephumelela thina singaphumeleli. Wayo banenemoto ongenayo. Wayo banenesonto elikhulungenayo. So therefore unenyoka. Ake beletha ama-evidence. Ungayekeli ukukhonza sebeshilo bathi kunenyoka.
Abantu beze bezoyibona. Siyabamema nakalokho, siyanimema nakalokho. Wosali nizoyibona. Baba saphika ukuthi kuthiwa kulelo kaphela. Abeze bezoyibona. Siyanimema wosali nizobona. Ngoba i-promotion without persecution akusiyi promotion leyo. Ungashushiswanga ngokuphakanyiswa kwakho akusikho ukuphakanyiswa lokho. Lithi nosimlandelayo wake washaywa. Lithi iBhayibheli washaywa uthi u-Isaya mayembheka. Lithi wayengabhekeki noNkulunkulu wahluleka ukumbheka. Ihlabathi lahluleka ukumbheka. Lithi iBhayibheli kwaba mnyama nasezweni ngenxa yokuthi kwakushaywa inkondane yokukhanya yenziwa yimpi noma yayingeyimpi yona ngenxa yokuthi kwakuyonandwa abantu ababi yathatha yalinyazwa kathini yashaywa ngalesikhathi ishaywa kwabekwa netulo kwathiwa wena uthe uyindodana kaNkulunkulu ophezu konke uNkulunkulu kaNkulunkulu bethu uNkulunkulu okhona thina wathi uNkulunkulu akangasho lutho wabamba wathi bathethelele asifana nalo akathanga bafowethu ningangibulali akathanga ningashoka nizoqhubeka nje mina sengizovala manje lethi iBhayibheli mase befika ekhaya kubaba bathi baba ndodana yakho oyithandayo oyithungele ingubo exoxa amaphupho ifile singamanenyawo loyithola ivesi kusasa kunabantu abazokumele balethe report ethi ufile lowo babe sebesho njalo bathi ufile lowo manje akafile kunabantu okumele bakurayithe off uqalile umsebenzi uzofeza empilweni no Satan ehlasela uSimakade obonisa uJosepha kwaphupho lokuqala uzofeza umsebenzi wabo usezokhube kufake egwedini ubeke wabona noma esegodini eliyithunzi elimnyama uJosepha ngalesikhathi bemfake egwedini azangathuke ngoba ke kwafika embonweni leyingozi ikhona elingena engozini elingakazi vele mayefika emgodini uJosepha ya-enjoya ke kwavela ngisendaweni yokunyama engakamnyama kanyile shumayelani mthule phela uJosepha mabemfaka emgodini awumthusa umgodi uke wayiphupha iphupha esendaweni engenamnyama empilweni yami ngifuna mina ungathuki awuvula inhliziyo yakho ngifuna mina ukuthandaza manje ngifuna ungathuki la wehliselwe khona sengiyathandaza manini bazalwane manini mina ngiyathanda ukusheshe ngidlala amehlo angithanga sithandazele ngithe sesizothandana ngithi mina uSimakade akanankinga la wehliselwe khona funa sithandaze kuleyo ndawo lapha
Ngiyangizwa kodwa. Usimakade akumkhathazi ukuthi uJoseph ufakwe emgodini. uNkulunkulu ukhathaza ukuthi uJoseph uyakhumbula na ukuthi uNkulunkulu ukambonisa esemgodini. Jesus. Ngiyathandaza namhlanje namakhono. Ayikho ipain njengekholo elifana ngakaze lasenza lutho. Yazumela. Shonelwe kini uzwe nekholo. Khona la kulahleke khona. Ayamphinde futhi. Amphinde ogcina khona. Akumelanga bakufonele wena kini ukuthi umalume usesho kumele lento ingayike yambuleka. So that ungezuthuka makuthiwa kushoniwe. Sizujobe babemtshela lamazwi. Bathi sesuke kwaphela konke uthi alibonke igama lakhe. Ngoba kuthatha uJobe ngoba sekuthathile. Ukubona kulahleka kungakalahleki. Kuthi makulahleka uthi igama lakhe lingcwele malibongwe. Asithandaze namhlanje. Amen. Asithandaze namhlanje. Sithandaze sithi angifuni ukushawa isurprise empilweni yami. Funa uvula izandla zakho. Uvulele into eyodwa. Devil, you can't surprise me. Lalela. Angifuni asisho baba. uSathane akangasisurprise. Akathi uyafika uSathane simkhumbuzele lizwe akhunjuzwa uJesu. Uthi uJesu kulotshiwe. Yes. Ukuba uJesu bengayazi lento ukuthi kulotshiwe ubezothatha itshalishike libe yisimo. Kanti kusho uSathane. Yacabanga noJacob wayezoshintsha. Ayofuna umntanakhe noma afuna ukungcwaba noma enze iseremoni yokungcwaba komntwana enze memorial service umntwana engafika kanti ikolo lembuleka alizulu ikolo alisurprise ikolo aliphaphanga sekwenzekile ikolo. Asithandaze into eyodwa mayingakwedluli ivoice kaNkulunkulu. Jesus. Mawungezwa sekuthiwa sekwenzekile yizwa kungakenzeki yizwa kuseza ngaphambili sizwe ngomzalwane othize akesihlanganeni bazalwane akesikhulekele kathi kunemvula enkulu ezayo kunento embi ezayo kunento engayizwa akesikhulekele basho laphi lawo makhono alempilo kaSimakade yokwazi ukubona ngakenzeki. Ulizandla zakho namhlanje usho lamazwi uthi Nkosi uJesu ngiyacela ungibuyisele ikhathi zakho ehlithwe isitha empilweni yami. Ngiyazazi ngikuwe ngingabandezeli ngikwethemba ngeqiniso lonke nangenhliziyo yonke ngobude bendlela sengikhohliwe namandla akho ngakhohliwe kodwa ngale nkonzo ngibuyisele amandla akho namandla akho qala angisindisayo ayongisindisa